Dr. Shabalala will be teaching us how to see if your third eye is still open. Yes. We've got 2. You'll have one. I'll have one. Okay. Yeah, that's yours. Yes. This is mine. So basically, what's happening now? She will be teaching us a third eye, guys, and okay. Ikoinako I fulatele. So yes. Remember, our third eye, it connects Our third eye connects with nature. So it means it has connections. Something has connections. It has electricity. Meaning, mele gune la guwe. Yeah. Yes. Okay. If your third eye is not activated, le coin angeke igesi angithi idonsa icoin angithi izohlala. Now, mangabe icoin yakho izothi mawuyibeka bese iyawa, your third eye is not open. Oh. Okay. In a veil. Okay. But mangathi uyibeka bese iyahlala, it means your third eye is active. Right? Okay, let's do it. Fakake. It's open! Darlings, this is magic or not. Let me put nothing and see if it's gonna stay. It's staying. It stays. Wow, thank you. Before you mugisa imali kusangoma enyangeni, check yourself. Acela ngokuthi idlozi yini pathanani. Idlozi umoya. Angifuni ukuyibeka ngokuthi idlozi emoya ongena umuntu. Cha. Idlozi lethi sonke la endlini. Idlozi la kwaShabalala. Okay, before you go there, uthi idlozi umoya. Umoya. Okay. I hope you heard it. Akusumuntu and it had never been. Akusumuntu and it has never been umuntu. Umoya. Right. Idlozi la kwaShabalala. Lifana noNkulunkulu okaShabalala, spiritually speaking. UNkulunkulu. Idlozi la kwaShabalala masikhuluma nalo thina bakaShabalala. Idlozi linemigomo, linama cultures, linama traditions okukhuluma nalo. Linendlela isiko nesintu sedlozi la kwaShabalala. So ngitsheleke pathanani, ngifuna ukuthi uyicabangele wena wedwa. Mama Ntshisi, ngicela uhlale phansi wedwa uyicabangele lento wedwa. Makuthiwa idlozi lakini lithebuliwe. Ngicela uyicabange wedwa pathanani. Asithi abantu bakaShabalala baqale ukuba khona from 15,000 years ago. Right. Abantu abayingaki until to date abane DNA recognized idlozi la kwaShabalala bayingaki manje. So if ufuna ukulithebula ledlozi mele udlule ebantwini abayingaki. Remember kunezinyanga lapho, kunamasanusi lapho, kunezimboni lapho, kuneyinkosi lapho, kunamagedla lapho. Uyodabula lapha kanjani uzofika uthi wena ufuna ukuthebula ledlozi. Abantu worshipile bona from 15,000 years ago. Unamandla angakanani wena? The only spirit that can burn out iflame yakwaShabalala umvili ncane. I won. Ladies and gentlemen, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. Your host, Chef Pathanani Mbatha. Hello, darlings. Yes, it's me, Chef Pathanani Mbatha, the chef of the nation. Yes, you know I'm the chef one and only. Yeah, I'm the only Chef Pathanani Mbatha of Munchies and Thoughts. Before I can start with whatever I'm about to do, I want to say thank you so much to all the Munchies around the world that are supporting us. I know we've got Munchies in Botswana, yes, Swaziland, UK, and Germany. Yeah. I want to say thank you so much for your love and support. And to all the supporters and followers on TikTok, I see you and I appreciate you. To and all Facebook. The Facebookers, I love those ones to be. Yeah. Yo. Yeah. And they love you so much when Gogo Shabalala. I have this
Guy, 2 of them. But I'm not saying it's a negative thing. I just say I want to appreciate them. They made it a point that they post all my videos on their YouTube channels, on their TikTok channels. All my videos. The one From you, from Untiki, from Ingule Edlos, they post. Wow. And the way they do it, it's very nice. Wow. And they will put a heading lapha ukuthi mangaboke wadlengula la. That is when I was talking about ukudlengula, mawudlenguliwe, what should you do if umuntu wakhona akaboshwanga. And then omunye uthathe from your podcast, bayabhala ama headings like batata, and they are teaching people in a way bengithi yazini someone uke wangisendela ikathi ngicela ubheke this person, and then I think bana close to 40 ama videos wami. And we really appreciate those people. Yeah, it's very nice. I don't wanna lie, because I'm all about empowering, and let's empower each other. Let's appreciate each other. If you see something is beautiful, and if you've got means to take it out there, put it out there and big out to them. Yeah, because I was so happy. Those videos are educational videos. Yes, I was so happy. Ngize ngaba-follower. And let me tell you something about your videos. Yes, honestly, I'm grateful. And I love my Facebookers, even my TikTokers. Your videos, they are doing wonders there. Yeah. You've seen? I've seen that. You've seen? Yeah. We spoke about, I did a video that I put the caption of 3 candles. Yes. Did very well. Then I put 1. I think it's on 300,000, that video. Yes. And it's 40 seconds. And that's when I realized good people, they really need information. Yes. And information that is building them. Not just information. Because you are a podcaster, Dr. Shabalala. Yes. It's not easy. Yeah. Let's not lie. Yeah, it's not easy. Social media is not easy. Because social media is all about people who comes there and do things that will make people trend for a week or a month. Then a year, they are nowhere to be found. They are nowhere to be found. But the educational one, they are very slow. Yeah. But I always say it's okay. Yeah. Because one thing about the educational things, they will stay forever. And one thing that I love about my videos, let me tell you something. I realized that some people get my videos on the exact time that is necessary. Uthola umuntu ane stress sokuthi hey idlozi lami kwanjikho kathini makathi ku YouTube vele mina yazi idlozi eliso that exact thing akhala ngayo kube ngathi idlozi lakhe liyamphendula ngami. I love that so much, and lento inginikeza amandla ukuthi I'm doing something right. You are. Let me tell you, you are. And remember when I said to you the other day, I'm very happy when you come here. Yeah. And we are many hosts and what. Yes. You can feel. Yes. We are just talking. There's no host and a guest here. We are both guests and a host. You make me happy, and it can only take a person to understand another person or isipho person. Yes. Anyway, let's start. We are talking about isipho gifts. Ubizo. Hey Jehova. Oh mveli ncane. Yebo. Yey kuyabheda la emhlabeni wethu esizwe sabantu abamnyama. Into engizisa ubhlungu naphathanana ukuthi manje abantu abamnyama sesirobhana sodwa. In the name of Ubizo. Ungena endumbeni uzohlola unenkinga zakho thwasa. Inkinga zakho sihlolo sibangwa ukuthi unedlozi uyathwasa wena futhi ufike kahle uyathwasa manje ungena khona la.
umuntu ugcina sekathwasa angenadlozi angenasiphiwo. Just that because of the desperation uvuma kwasani because of mhlawumbe uyakhula umuntu angakutsheli kahle ukuthi yazini ngizokukhulula spiritually wena hamba uyo-admit esibhedlela lento izoba right then uyihambile uyidlalela kakho kuthiweni thwasa. There are different types of ngibiza ngengulo yedlozi mina. You sure? Yes. Ngibiza lesiphiwo ngengulo yedlozi because you cannot have a spiritual gift bese awuyigulile. It can never be. That's why I say yingulo yedlozi. One thing that I don't like paternani engizwe ubuhlungu futhi mangicabanga. We are different. Siphiwe ngendlela ezingafani. But unfortunately we are trained ngendlela efanayo. I don't know if you understand me. I hear you very well. We are being trained ngendlela efanayo. Ngiyambonga ugwebela wami noma sekalele manje. Ngiyambonga wa concentrate entweni egimi than ukuthi kuthwasiswa kanjani. A he or she? It's a he. May his soul rest in peace. Amen. Thank you so much. Amen. For everything you've done for our doctor and Yes. the universe at large. Yes. Siyambeka Saturday. Haya usebenzile Nkosi yami usebenzile akahlehla buyele emalwandle. Umsebenzi yabonakala. Ubabuzwani lo ebengingithwasisa amani. Yes. Ungenzele ukuthi lento ekimi si concentrate kuyo and before ezoqala ukungithwasisa ubaba wahlala namphansi ngigajekwa while I understood myself. Ungizwe I understood myself ukuthi nginabantu abanjani and makangichazela I could relate namaphupho wami. Right. Ubaba wangithwasisa according to ama guidances wedlozi lami hayi ngoba azi ukuthi ukuthwasiswa kanjani. That is why I'm still standing even now. It's 29 years manje ngo-25 zaka May ngisangoma nginyanga. Yabona? It's because of him. Azange abe nalento ukuthi ungene ephehlweni uzothwasa umnguni nomdzawo akasabheki nokuthi mina nginesiphiwo esinjani uzothwasa amanza uzothwasa amanguni ngizokufaka amajazi wethu ngene elayinini kunamathwasa ay5 sozoba webu 6 yonke into sigcoka ngokufana sigida ngokufana yonke into senza ngokufana siyoparula amandawo emfuleni ngokufana sonke ngesikhathi esisodwa siyabuya kuyagidwa kuba mnandi kuyakhishwa umuntu uyahamba uye ekhaya. Nini soyayazi imithetho yempande yakho nawe soyenza logo la uhlala khona kwabantu abazoza kuwe. But bafethu abantu asifani. Angeke sifani. Asiphiwanga ngokufana. Kwabuhlalo esibufakayo abufani. Vumelani abantwana bafake ubuhlalo abaphuphayo. Lento yokuthi mina leyo nto uyiphuphile leyo ayenziwa la kwami. It's not good. Idlozi lakhe lifuna kanje uyakubhadala lo muntu. You understand? Sinamagedla phathanani. Igedla lathwasi. Igedla liyagayidwa. Althwasi. Sinamagedla uba nogobela. Okay. Someone that he or she can go back to if there is a problem. Uba nogobela but akathwasi. Akashayelwa akahlehli akanazo impahla zokugida akanamathambo okuhlola uyigedla. You understand? Uwazi ufundiswa umuthi. Wazi umuthi uyawuphupha nomelele. Abantu bakhona basebenza only ngomuthi and insebenzo zamagedla mawungayibuka insebenzo zakudala ezamagedla. Insebenzo zakudala basasebenzisa ubulongo nefudu ukulapha inyawo. You understand? Sinamagedla.
Umuntu afike endumbeni simbona ukuthi isiphiwe unaso sokulapha. Sesimfaka emanzaweni samshayela. Kanti lo muntu uyigedla. Bese mephuma hithi lo mntana njengoba besigida kamnandi kubo akasebenzi. Akasebenzi umntana aza ayilofuna igubhu namabazo. Ayodonsa aza agcine umuntu omunye sekasithwala ngokuba nehlazo lokuthi after everything that I did angisebenzi sekayodonsa ngemithi ayoyilanda kusibanibani. Kanti unesiphiwo salezi zinto lezi. Isiphiwo sakhe azange sanakwa. Wow, Dr. Shabalala. So ke lo muntu akasebenzi ngedlozi lakhe ngoba idlozi lakhe alidlanga amagobongo relevant. So idlozi elingadlanga amagobongo relevant angeke lize lisebenze. Number 2, sibe nesiphiwo sabantu abayizangoma. Laba bafaka umyeko bayagida irhythm yabo bakhona ukungena enkundleni bebonke bayigide banesithunywa kakhulu but bayalapha nangomuthi. Bese kuba yinyanga yithi lapho ngizokutshela ngemimoya ukuthi ngiyakhipha imimoya ngiyathwasisa ngenzani yabona into ezinjalo. Akafani nesangoma but one person can be both. Oh, yes, okay, they can be both. get it. Bese kuba nabathandazi umuntu abe nengulo yedlozi but amathongo wakuba afuna ukuthi asebenze ngeyiwasho. There is a difference between umthandazi wasesontweni nomthandazi wasendumbeni. Wow. Umthandazi wasendumbeni uzoyishisa impepho aphinda khuleke futhi asebenzisa iwasho akubuyisele emasikweni wakini mangabe khona into edingekayo. Bese kuba nomthandazi wasesontweni ozothi ekhulekela kufuna ashisa izinto mhlambe bakushisele lamaphepha wabo bayenza amanzi bakuthele bakwenza abanye bakushanda ngenduku abanye bayakuluma bakwenzani khona lo wasendumbeni engikhuluma ngayo. So basically we've got two different kinds of abathandazi. Yes. Umthandazi wasesontweni. Yes. Nomthandazi wasendumbeni. Wasendumbeni. The script. Yes. Now wasendumbeni uyakwazi ukusebenzisa isithunywa kahle kamhlophe ekhuleka futhi but angenalo isonto angahambi nje isonto but iwasho ayisebenzisa akhuleka futhi kungabi nenkinga but into zakhe ihamba ngesinto. Yebo. Sebenzisa amakhandlela kahle akhulekela amanzi anikeze niphole but angayi esontweni noma esontweni ayela ngokuvakasha ayibuyela. Yeah, understand. Khona laba abathi mabasesontweni mabezwe ingoma noma bezwe isigubhu noma bezwe amen iphakame lento yakhe eyakuphi yasesontweni so izophakama ngoba ulapho. Uyayibona. So ke sinabantu futhi engicela ukuthi yabona phathathani la ngiyacela ukuthi bangizwe. Khona abantu abanamathongo abasemanzini. Abantu bakhona bayaboniswa kakhulu. Mangabe khona umuntu ozoshona ekhaya unikezwe ama signs. Mangabe khona umuntu ozozala o pregnant unikezwe ama signs. Mangabe kuzoba nengozi ezoba khona unikezwe ama signs but akanayo ingulo yedlozi. Akanaso isiphiwo sokulapha. But it's unfortunate ukuthi esikhathini samanje sigijimisa imali thina inyanga. Umuntu akwazi ukumbonisa nje ukuthi hayi wena uJoseph uyaphupha. Uyaboniswa. Just that. Ayidingi anything. Into ozalwe nayo unjalo yeke kanjalo. Yes. Bese siyamfaka ngoba sigijimisa imali ivaleke ke into yomntwana. Ngoba once uyithinta ngamagobongo nani iyavaleka. Uze umuntu wathi yazi mina ngesikhathi ngisuka ekhaya bengibona. Nginele ngaye ephehlweni kwavaleka yonke into. Yazi dokotela lento eshoyo ibaluleke kakhulu. And to my munchies that are watching us, I've had a lot of the munchies because I talk to them. They know me. I'll be reading something for us, for you, Utungsize. They talk to me.
One of the things that I'm grateful for is just that is that they do send me emails, messages, WhatsApp. Yeah. Yazi omunye wathi kimi izinto zami behamba zonke bengibona, but after angisakhoni ngisho. Ivalekile isiphiwo sakhe ngoba Ubani osivalayo? uzivale yena Okay. ngokudla izinto ezingekho necessary. Yangcola le nto yakhe yavaleka. Khona abantu abazalwa i-third eye yabo ivulekile. Wow. Ma ekhula mhlambe iveli nyana le khona something engifuna ukutshengisa kona ngicela ama-coin ayi-2 angabona ama-100 ama-1 rand. Yes. Umuntu azalwe agijima umuntu athi i-third eye yami ivalekile, i-third eye ngicela kubabonisa uma-mentions ukuthi i-third eye uyibona kanjani mayivalekile ngoba abantu bayayidla imali abantu bathi uvaliwe ungavalwa. Bheka isizini yedlozi lakho. It's not every season la uzophupha khona. Kuzoba ne-season la uzophupha amaphupho wakho wakhohlwe. It's normal. Leyo ukuthi isigijimeza ngomeni mina ngisaboni izokufaka enkingeni ngoba uyogcina unashabala kunikeza amagobongo angawazi. So that wena you can pay. Amaphupho ayavaleka umuntu maka nenyongo phathelana. Inyongo uyabona siyaphuza thina mina ngiyayidakela ke. Sayiphuzela utshwala Nkosi yami. So before ugijima ukuthi wena amaphupho akho avalekile. Thank you. Yes. Ngicela uzame ukuphalaza, khipha inyongo. If akwazi ukuphalaza, find something chemist. Noma ichemist esilungu banazo ezokucleana so that iphume ngaphansi ke inyongo. Ilenda aliphume. Maqeda lapho ubheke ukuthi awusaphuphini. Wow, lovely. Okay, so I think you must come closer with your camera because Dr. Shabala will be teaching us how to see if your third eye is still open. Still open. Yes. We've got 2. You'll have one. I'll have one. Okay. Yeah, that's yours. Yes. This is mine. So basically, what's happening now? She'll be teaching us third eye, guys, and okay. Ikoinako ayikufulathele. So yes. Remember, our third eye, it connects to Our third eye connects with nature. So it means it has connections. Something has connections. It has electricity. Meaning, mele gunegesi la guwe. Yeah. Yes. Okay. If your third eye is not activated, le coin angeke igesi angithi idonsa icoin angithi izohlala. Now, mangabe icoin yakho izothi mawuyibeka bese iyawa, your third eye is not open. Oh. Okay. In a veil. Okay. But mangathi uyibeka bese iyahlala, it means your third eye is active. Right? Okay, let's do it. Fakake. It's open! Darlings, this is magic not. Let me put it and see if it's gonna stay. It's staying. It stays. Wow, thank you. Before uyo mugisa imali kusangoma or enyangeni, check yourself. Wow, Zukanye. If idlozi lakini livaliwe njengoba kuthiwa idlozi lakho selivalekile in. If idlozi lakini livalekile, your third eye cannot be active. Check yourself before you go enyangeni. If idlozi lakho aliko around you, this coin cannot stay like this. It's staying. It's not going down. It's not. Oh. It's closed now. I'm joking. Oh wow. So doctor, I want to move now from this. Yes. So ubizo nesipho. Kuyafana or akufani? No, akufani. Okay, please can you explain that to me? Kukhona isipho, as I said, ukuthi khona abantu abanesipho sokuboniswa. That is a gift yokuboniswa. Kukhona omunye umuntu one gift yokuthi i-presence yakhe in certain levels of vibration
mangabe kune situation ebhedayo mhlambe la kukhona khona imimoya emibi une gift isipho sokuthi I presence yakhe irritates imimoya emibi, then they move. Wow. Ukuba khona kwalomuntu kulula ukuthi sisebenze sikhiphe imimoya. Akusinyanga. It's just a normal I presence yakhe, because abantu bakhona, most of them they are reincarnate. Uthola ukuthi uze awumkhulu obeka inyanga esebenza ngemimoya. So umuntu loyo makafika endaweni la khona imimoya ngekho right in even noma engahlala phansi njengoba sihleli wathola ukuthi khona omunye wethu ophatha umuthi omubi noma I presence yakhe izo irritate yes. Wow, darlings. Yes, now Ubizo abantu abanje ngathi sibiziwe. You were called to do umsebenzi wabantu abadala. Thank you so much. I need this. I know I've got a lot of clips, but Ubizo and Isipho, because this is Munchies and Thoughts. Thank you so much. Kukhona askisi kancane khona abogogo. Uthola ukuthi ugogo wakhona akathwasanga kusinya. But we know ukuthi masine ingane ezincane, masingamuyisa kule yagogo, uzomvala la. Isiphiwo sakhe. Ugogo mangi pregnant ngiyazi ukuthi uzokhona kungilula. Lo gogo siyazi ukuthi noma umuntu kuthiwa uboshiwe akakhona ukuzala. Uma engakubamba lo gogo uzala kahle. Wow. Isiphiwo sakhe. Akathwasa kusinyanga, akasebenzisa imuthi. Isiphiwo sakhe. But you know, Doctor, anything ufuna nje just to edit. I think we've got a lot of people that are gifted, yes, and called at the same time. Yeah, same time and different. But now sebeyasaba ukupractice lokho abakunikiwe ngoba hey now udokotela uzofumela mama hey ngoba izangoma ziqela izangoma nenyanga sizi discourage everything. Yes. And they go wrong. You know kunabantu abane gift yokushaya igubhu for the ancestors. Uphiwe lapho. Akasinyanga. Mele ashayele idlozi. Uphiwe bese siyambona ukuthi hayike angathi sihamba naye sekayakwazi ukugida njengathi nini nisamfaka. And one of the things I always say, my Munchies that all who follow my TikTok lives every Tuesday from 7 until 11. Yeah. Sometimes maybe 11:30, but I don't go beyond that. They will understand. I always say there are people who are called to be contributors. Yes. There are people who are called to be hosts, interviewers. It's your gift. And these two, they need to work together to bring magic. Look at me and you right now. Like, honestly, I'm an interviewer, but you are a teacher who is a contributor to what I'm sent to do. Yes. I'm also a contributor to what you sent to do, but in a hosting manner. Yeah. Like, for example, teaching. Yeah. Umntwana angaba a student, but with a wrong teacher, anga fail. Is it? What I'm trying to say is that it has to be a gift. It has to be a gift. There are teachers, siyafunda siye uyenza bachelor's, ufane nami senza ama doctorate nani nama masters. But ke uthola ukuthi lento emsebenzini uyela ukukhola. Ngiyasebenza, ngiyahola. Bese kuba yithi ke esizoyilandelela ingane size simlande kubo. Ngibona ukuthi lo mntwana lo anganginikeza ama level 7. Lento ifunayo. Yeah, anganginika lo mntwana ukuthi makaphuma kimi makaceda kuphasa matric kube lula. And I take pride and joy mangibona umntwana azonginikeza istatement athi ngiphase kahle. You know, I'm a crying baby. I was watching some of the videos on TikTok. The teachers, the principals, happy. Yes. The kids, happy. Siproducile bafethu siproducile nathi siproducile. Dr. Shabalala. I remember
I was preparing to go. I was done eating my breakfast before I left for my work. As I cried because I'm that child who cries. Happiness. I'm all about beauty. When someone's doing uzozwa mangiyichaza leyo nto mase ngikhuluma types of idlozi. Anyway. We are going there now. I hope you are still enjoying us. Dr. Shabalala, thank you so much. Before we can move, anything you want to say for business people, just in short. Yeah, ngiyathanda ukuthi abantu, please don't take everything awutshelwa inyanga. Some of us are in business. We are not in healing per se. We are in business sishisa amabaso sibiza abantu siyadonsa. So siyenza sure ukuthi ukufika kwakho kumele siyenze sure ukuthi sithola imali as much as we can from you. So ngiyacela ukuthi don't take everything that awutshelwa inyanga, especially if it's something that will come with finances. Inyanga yamampela phathanani. Inyanga esebenza ngamampela. Nizokhuluma inkinga niqede nikhuluma ama solution before akucharge. Magazi ukucharge, we don't dwell on so bhatalana kanjani. We dwell on okay, asenze kanje hambe uyofuna ini wenze asenze khanyisela, then ungakhohlwa ke ngikucharge imali engaka. Ngiyakubona phela ukuthi uyaphola ngi. Wow, yes, Dr. Shabalala. Now, let's move to idlozi. Yes. I've got so many questions. But okay. Can you please idlozi kahle guys? Hey, guys. Ngizoyisimplify na. Namhlanje ngifuna ukwazi ukuthi idlozi mina. Ngoba izinto eziningi nala kwa manje thoughts. Yes, ngizoyisimplify. It's up to you the way when uyizwa ngakhona umoya Yes, over to you. Okay, sineyidalwa, sineyidlozi, sineyithuni. Right. Asiqale ngedlozi. Ngizokhuluma nginikeze example ngaleli lakithi. As an individual, you have amadlozi awu-2 only. Bese uba neyidalwa ezi 100 and something million. Okay. Bese uba neyithunywa ezi 100 and something million. Okay. But idlozi you have only 2. How so? Asicale ngokuthi idlozi yini phathanani. Idlozi umoya. Angifuni ukuyibeka ngokuthi idlozi imoya ongena umuntu, cha. Idlozi lethi sonke la endlini. Idlozi la kwaShabalala. Okay, before you go there, uthi idlozi umoya. Umoya. Okay. I hope I heard it. Akusumuntu and it had never been. Akusumuntu and it has never been umuntu. Umoya. Right. Idlozi la kwaShabalala lifana noNkulunkulu okaShabalala, spiritually speaking. UNkulunkulu. Idlozi la kwaShabalala masikhuluma nalo thina bakaShabalala. Idlozi linemigomo, linama cultures, linama traditions okukhuluma nalo. Linendlela isiko nesintu sedlozi la kwaShabalala. Idlozi la kwaShabalala alihlatshelwa. Mina nginedlozi la kwaShabalala, nginedlozi la kaMakhubela. Njengoba bengishilo ukuthi 2. Shabalala la khabo mama, Shabalala Makhubela la khabo baba. Right. Idlozi la kwaShabalala alifani nedlozi la kaMakhubela. Laba amashangani laba amaswati. Linendlela yalo ukwenza izinto. Meaning everyone who has DNA yalapho must follow imigomo nembandela yokuphila ngaphansi kwaledlozi. Ledlozi linesithakazelo salo. Njengoba ukhuluma noNkulunkulu uthi mudimu ntate mudimu murwa. Idlozi la kwaShabalala linesithakazelo salo.
Mshengu, right? Yeah, sithi umshengu oshabalala udongana ngamavuso umshengu usimatla bawosobhuza. You understand? Angikhulumi ngomkhulu Sabata. Ngikhuluma ngedlozi lakwaShabalala. Umkhulu Sabata wakashabalala ngesikhathi asaphila bekathi makazithokelela. Azithokelele ngedlozi lakubo asho isithakazelo sakhona. Then we know ukuthi lo muntu lo mephahla wakashabalala. Abantwana nabazukulu bakashabalala they inherit lesithakazelo until izizukulwaneni. Mina nginyanga kwaShabalala, but I don't own idlozi lakwaShabalala. And idlozi lakwaShabalala ligcine ngokungikhomba bese ngangenwa yidalwa. And the mouth idlozi lakwaShabalala ligcine ngokukhomba umoya wakwaShabalala. Yes. Ugcine ngokukhomba. Yes. Now lakaMakhubela same thing. Line ithakazelo zalo, line indlela za. KwaMakhubela umuntu umekeshona manje kunezinto ezenziwayo before ezophuma in respect of isiko ledlozi lana ekhaya. Umuntu ophile kwaMakhubela 1940 bekelandela lamasiko akusisiko lakamkhulu uSibanibani isiko ledlozi lala ekhaya. Yabona bese kuba nezidalwa. Idalwa abantu abaphilile manje sebama ancestors. Meaning they are spirits that we can communicate with them through impepho. Abantu abaphile before thina that we can point out ukuthi umkhulu wami uSibanibani uleli la. Banethuna. Idlozi alinathuna. Idlozi alinathuna. Yes. Interesting. Tell me more. Now, labantu laba noma siphahla, I always say kubantwana bami, mawuphahla, uyakhumbula kule that other episode ngithi mawuphahla ukhuluma empepheni iba specific ukuthi ukhuluma nobani. Yes, I remember. Yes. It's either ukhuluma nedalwa noma ukhuluma nedlozi. You cannot mix the two. You cannot mix the two. Angeke uthi ungena kwami uthi unenkinga ucela ukubona abantu bakashabalala unenkinga ufuna ukuhlala nathi phansi. Uthi mawungena edani uma uhlale nami phansi bese ufuna ukuthi lento ozoyikhuluma ingane zami zibe khona. It's either ukhuluma nedlozi or ukhuluma nedalwa. It's either ukhuluma nomnikazi wemuzi or ukhuluma nengane zakhona. Angeke ukhulume nabo ngesikhathi esodwa. Empepheni. Wow. Now uzokhuluma ushisa impepho ubize izithakazelo bese uyakhuluma lento oyikhuluma wecele edlozini. Kusho ukuthi amadlozi wakithi. Ngabe umuntu ofuna ukukhuluma nomuntu othile specifically owazi ukuthi unethuna uzobe ukhuluma nedalwa idlozi ungalisalifaki izithakazelo ungasalifaki. So uma uyokhuluma ethuneni ukhuluma nedalwa. Ukhuluma nedalwa. Uma uyokhuluma ethuneni ukhuluma nedlozi ukhuluma nedalwa. Ukhuluma nedalwa. Okay. Right. Mawuphahla wazi ukuthi ngifuna ukukhuluma noma wami ngifuna ukukhuluma nomkhulu ngikhuluma osuka ukhuluma nedalwa. Awukhulumi namadlozi. Yes. Manje mawukhuluma lapho you must be specific. Ukuthi ufuna bani? Baningi. So mangizothi ngifuna ukukhuluma nedalwa. Kumele ngisho ukuthi ngizokhuluma nobaba wami or nomama wami or nobhuti wami or whoever. Thokozani bantu abadala, thokozani izindlondlo enkulu. Ninamathamba amhlophe. Yimi umntwana kaSibanibani ozalwa uSibanibani. Bogogo ngicela umkhulu Sabata insizwa ezwala uma wami ongizalayo. Ngiyacela mkhulu usondele na inkinga engicabanga ukuthi mhlambe uwe ongakhona Awuvele uyokhuluma ngisitshaba. Babaningi labantu. Wow. Cabanga 20 years. In a gap of kushona abantu abayingaki kini. No, I just love that because silahlekile sibaningi. I'm one of them, of course. Yeah, mara imagine ufika kuthiwa
Northwest abantu bakambatha from 2025 to 1940 Northwest abantu bakambatha nje abashonile bese uyafika ke Thokoza mkhulu gogo mkhulu nogogo nabogogo ngiyacela Nkosi yami uwani ukhuluma nobani iba specific mangabe awumazi ngegama isho ukuthi umkhulu ozala bani owubani kimi iba specific ngoba idalwa ziningi uyogcina sophahla abantu abangcolile and you must specify nokuthi ngicela mawuza kimi uze ngesihle mangabe ugezile ngicela udede because abantu abaningi we invite ama spirits espacing sethu in ukulandela imigomo yenyanga bese ushisa impepho uthi ngenani hey hambe ufaka idlozi amadlozi awekho kini awakho ahleli ngaphandle amegedini hambe ubafaka bese ushisa impepho bese uthi idalwa zakithi azingene bese bangena bonke efika ugena laba abathakathayo laba abayipoki laba bangene bonke. I get it now. My munchies, I had an episode with I don't mind to mention her. I don't like to mention people's name, but it depends how the name is mentioned. Of course, she's a manchi. She once said, "Impepo ibiza imoya emibi." I'm listening what you're saying. Yes, I'm not saying it's the exact what you're saying. Yes, but I think it's possible. I agree with her. Yeah. On the basis of impepe ivula iportal. Yes. That's but the bottom line. Yeah. Ivula iportal. So if you don't understand into uyenzayo uyogcina so invite yonke into. Wow. Thank you so much, Gogo. My munchies and thoughts family. Of course, it's me, Chef Pazanambata, your chef of the nation. The one and only. The one and only with Dr. Shawala. Of course, we were at Ubizo, then we are moving now. Yes. Doctor, right now, there's always something very controversial. Okay. Uyathanda ukungibeka ekhoneni vele. Uyathanda nje ukungibeka ekhoneni. Very controversial. You better capture this moment. Else you are fired. I am fired. Okay. Doctor, ngizwile uma uthi idlozi umoya. Yes. Abantu bathi bayathwala ngedlozi. Lalela. Abantu bathi bayathwebula idlozi. Oh, lalela ke. Lalela ke. Ungakhohliswa. Akekho umuntu ongalithebula idlozi. Ngisamlindile yabona manga umuntu mengafika athi yena ulithebula idlozi ngingamnika inkomo emhlophe nginazi inkomo mina. Ngingamnika nje emhlophe engenawo omunye umbala. Mahala kuyediliva kwakhe. Ngicela kuthiwa uthwele. Unezinyoko unezigubhu wathi yena ulithebulile idlozi. Cha na. Angeke. Kuthetshulwa idalwa. Ugogo ophethe ama blessings wakho. Ngiyakwazi ukumthebula so that instead of anikeze wena nikeze mina. But ayidlozi. Ngithe ukuze abangi understand kahle mangikhuluma ngedlozi ngithi mangikhuluma ngedlozi la kaShabalala ngithi uNkulunkulu wakaShabalala. Uyamthebula kanjani uNkulunkulu? Uyomqala uhlalaphi? Oqala qala lapho nje. Uyomtholaphi ngoba he or she is in a DNA yamashabalala. Uyostrain amagazi sonke. I don't know, Dr. Shabalala. I've interviewed abathakathi abathi bayathula. Ngicela kuthiwa undize emoyeni. Yabona ngiyamfuna ozothi yena ukhona ukuthebula idlozi usebenza ngalo. Yes, abantu bayadonsa ngegubha badonsa ngezidalwa hayi ngedlozi. So
awukwazi ukuthola ngedlozi. Yingakho noma bayovusa imimoya yakhona kwiwe emathuneni kuvuswa imimoya yabantu abeke baphila. Idlozi azange zilaba nebody yomuntu. Azange idlozi lazoba negazi nenyama. Dlala ngathi. Hawu ngigane Nkosi. Dokotela. Ngisamfuna. Hayi. Lo zothi anithwale ngedlozi. Thina inyanga sinayo leyo nkulumo ukuthi mina ngithwele ngedlozi. Nami nginokuyisho ukuthi mina ngithwale ngedlozi ngoba ukusebenza kwami ubunyanga abantu bebe referelana kimi because of insebenzo engizenza umuntu abona ukuthi ayi ngikhonile na ihamba nawe noma ngifila ukuthi idlozi lami ugogo ngalikhona into ezinjalo. Ya understand? Bese ngithi mina abantu bese bethi hayi uthwele unashabalala. Uthwele unashabalala. Mase ngima ngepride yami ngithi ngithwele ngedlozi lami. Not literally. I'm not saying that literally. I'm saying that ngokuyigabisa ipride enginayo ukuthi mina ngakhonjwa idlozi zaphakama idalwa zakithi zangifundisa ngahamba ngayothwasa mangithwasa kwavuka umkhulu usikhumbuze nogumkhulu udabula amanzi ebakuvuswa idlozi ukuthi udabula kangene ngomntwana lo mntwana ngedlozi lomdzawe. So siyakhohliswa uma bethi ungathwala ngedlozi lakini. So siyakhohliswa uma bethi ungathwebula idlozi. Is that what you're saying, Gogo? Yes, I'm saying that. Ngisho kanjalo. Ngisho kanjalo na. Yashuba indaba. Idlozi. Yashuba indaba. Yabona idlozi lakithi angibona ukuthi ngingakanani. I did a doctorate degree ngifuna research nge-African spirituality and what not ne nanamhlanje akekho umuntu ongapinpointa ukuthi idlozi lihlala as much as ungeke upinpointe ukuthi umveli incangi kuphi. True. Umveli incangi ungamele amadlozi. iBhayibheli bake bayitwista kancane into yethu mabathi kwekwahlukana abantu ngamalimi kwathini kuba umveli incangi bese kuba amadlozi wethu bese kuba yidalwa. Ya understand? Umveli incangi uye ocontroller idlozi. Angithi idlozi lireporta kubani? Kumveli incangi. Idlozi lakwaShabalala kufana noNkulunkulu wakwaShabalala. Even 100 years from now isibongo sakaShabalala so labantu bazobe bephila ngaleso sikhathi bazobe bethi Mshengu Shabalala Dogolo Mavuso bazobe bengethi Reborn. Bezobe bebiza lelo dlozi njengoba Wegogo. So ngitsheleke phathanani ngifuna ukuthi uyicabangele wena wedwa. Mama Ntshisi ngicela uhlale phansi wedwa uyicabangele lento wedwa. Makuthiwa idlozi lakini lithebuliwe. Ngicela ucabange wedwa phathanani. Asithi abantu bakaShabalala baqale ukuba khona from 15,000 years ago. Right? Abantu abayingaki until to date abane DNA recognizewa idlozi lakaShabalala bayingaki manje. So if ufuna ukulithebula ledlozi mele udlule ebantwini abayingaki. Remember kunezinyanga lapho, kunamasanusi lapho, kunezimboni lapho, kuneyinkosi lapho, kunamagedla lapho uyodabulapha kanjani uzofika uthi wena ufuna ukuthebula ledlozi. Abantu worshiphile bona from 15,000 years ago. Unamandla angakanani wena? The only spirit that can burn out iflame yakwaShabalala umveli incangi. I won. Halala, my munchies. You all know me when I laugh, which means I'm having fun. Yingakho ubona kwaShabalala kwenziwa into zakaShabalala. Kulandelwa isiko lakaShabalala. Hayi isiko lakamkhulu sibanibani. Isiko lakaShabalala.
wayisithi isiko lakaShabalala lalela ke ngikutshele umkhulu Shabalala worshipha idlozi lakaShabalala ngithi egane umkakhe from lapho uyakhona asithi mhlambe kaButhelezi azomfaka kwaShabalala because kwaShabalala kunoNkulunkulu wakhona mina nomfazi azobikwa kunoNkulunkulu kaShabalala ukuthi lo mfazi kunendlela ukuthi angazala ezaliswa umuntu wakaShabalala so uNkulunkulu wazi ukuthi iDNA yakho izoba khona kumuntu obuya kwambatha so lo muntu kumele simfake simthele ngenyongo simenzele yonke lensebenzo ukuthi siyamfaka manje lo uNkulunkulu make sigada akamgade naye meke ezoncwatshwa mhla eshonile somncwaba la kulala khona abantwana bakaShabalala Wow, Gogo Shabalala. ngithe ngizozama kuyisimplify No, talk to me. This is an episode. ngicanga ukuthi amamanje ngithe mina ngifuna ukuthi uhlale phansi inyanga mayithi kuwe idlozi lakho lithethuliwe and bayathanda futhi ukuthi iselekugobela ini besicambela amanga idlozi lakho mfethu mangabe lithethuliwe ngicela umbuze inyanga ukuthi lithetshulwe kubani And from which generation Doctor, ufuna ukwazi ukuthi is it way back it's also going back to even namathwasa enu mina ngitshele namhlanje. Now I ngizama message mina. Even some of the guests angela ukuthi awumazi umuntu osweni so wathi budlozi la. ha cha yabona ngiyathanda ukukhuza abagobela kodwa ngiyabakhulumela kuloko abagobela ngiyabakhulumela kuloko abayenza kahle nalabo abangayenzi kahle akekho umuntu owugobela read my lips ongathebula idlozi lomunye umuntu. Thank you so much. Wow. Umuntu angathatha amandla weidalwa zakini njengoba ngikunikeza iexample ngithi ngingakhona ukuthebula ispirit sakagogo ophethe izinhlanhla zakho bese izinhlanhla zakho ziza ngakimi ngikhuluma ngani ngeyidalwa But Gogo Shabalala, if uthobula lo gogo phethe inhlanhla zami, can you use Yes. these inhlanhla or yes it's big, you will have them Ngizoyisebenzisa. mina. ngizoyisebenzisa phela abantu abakhanda igubhu mabathatha ispirit basifaka lapho kusuka ngaphandle ukuthi ispirit sikhona esigubhini kusuka kufuneka lenhlanhla kufuneka lenhlanhla so that lo muntu othatha isigubhu akhona Ukuphakama ngale ukuphaka inhlanhla. khona abantu abakhishelwa izinyanga bathi hamba uyofuna ithuna lomlungu obekadumile mhlambe noma owazi ukuthi bekaphatha imali. But manje Gogo, what if then usuthatha inhlanhla yami as uChef Mbatha and then ngihamba ke mina ngiyofuna ulwazi then ngiyathola ukuthi uGogo Shabalala then wena bewusebenza ngale spirit center yami then sengiyayilungisa. What's going to happen? Uyayilungisa. Kuzokwenzakala kuwena. Uyayilungisa phela hayi phela bengingase yami from the first place nothing will happen. It's just that lokho ngijwayele ukukuzuza ngenhlanhla yakho akusekho. Wow, thank you, Gogo Shabalala. Thank you so much. My munchies, I hope you are still enjoying Munchies and Thoughts with me, Chef Zalani Mbatha, and Dr. Shabalala. And I want to say thank you so much for your support and loving Munchies and Thoughts and me and Gogo Shabalala because bayakuthanda kakhulu. Yes, ngiyabathanda nami. Bayakuthanda kakhulu, I don't know lie. Yes. You know, manke bale episode bazojabula kakhulu. And the other one that we did the other day, bazojabula kakhulu because they adore you. Yeah. And I appreciate. Okay. Ngiyabathanda nami. Before now, Smovedlos, in anything you want to say? I want to go to another topic. Okay. Asenze kanje phathanani. Mawuyothwasa. Ngikhuluma ngedlozi. Mawuyothwasa bazokuchazela mhlambe abaneqiniso ukuthi idlozi lakho liyisima kanjani. Remember ukuthi kukhulunywa ngedlozi lakini. Then identify
idalwa ezikungenile uzi-understand. Remember umuntu ukuthi nje inkulumo this days sivele sithi singenwe idlozi sithwasa amadlozi sesijwayele nami ngijwayele vele but mase sibhekisisa kahle siyavela eqinisweni singenwa idalwa and then bheka idalwa ezikumbathile ezikungenile ukuthi abantu abanjani. Then abanye abantu bayamangala ukuthi why banama personality anje banama characters anje is because of isidalwa esikungenile. Unga confuse the two. Isidalwa remember ukuthi idlozi lakho yilo elizokhomba umkhulu sibanibani ukuthi akufundise ngesikhwama esithile esesisuka kumkhulu sibanibani. Manje ke labo bantu laba bangaba yi4 bangaba u5 kuwe isikhwama esisodwa bakhonjwe yidlozi lakini so uzobasebenzela bebonke as long as inyanga ikuthwasise lokuthi khipha idlozi bathini anga recognize idalwa zakini nokuthi amasiko wabo bahamba kanjani mntana sekhaya. That is a very huge red flag. Uzoba isangoma semphuphe esinga understand nokuthi ungenwe yidlozi elinjani. Kunamanza kunamanguni kunamanzunza kunamani kunabalozi basentabeni kunamakhosi wasentabeni wasemanzini waselwandle. If inyanga yakho ingakahlali phansi nawe u-identify wena ukuthi uzosebenzela phezukwane nogcina senenza igeneral yonke insipho yawasha ugcina so uyimphupho wenyanga ueda inumber yokuthi sinezangoma ezingasebenzi and inumber eningi. Yeah, iyakhula every day. Anyway, thank you so much Dr. Shabalala. Yes. Let's move now. Just cut. We're gonna come. There is a behind the scene I want us to do from Emanchi. I just want us to sit there, relax. I think you'll put your cameras there. But when we're done with this, Emanchi is coming. No. I've got a message that the Emanchi sent me. So I just want me and Doctor to sit there, relax, because it's behind the scene. Alright. Sharp. Can move now. Thank you so much, Dr. Shabalala. Yes. Dr. Shabalala, I love you. Let me just Thandwa yini. And I love my manchi. Yes, You know, there's yes, this segment yes, I yes. used to do of lives to the audience. Yeah. I'm bringing that back, but in a classy way this time. Like, I Okay. just want a long table. Yeah. I And then think it's I'm gonna talk. need, like 3 cameras Okay. for that one. Because I want a long table. Like, I want 10 munchies. Myself and the guest, maybe 2 guests or 1 guest that I'll be inviting. Then we're gonna have starter, main, and desserts over a topic. So how I want it, I want starter to have a topic. I Yeah. want main to have a topic. Yes. I want dessert to have a topic. Into engizoyihlafuna lapho. I go How? Iglass lami lobe khona kodwa. Khululeka, there will be Yiko champagne, kubalulekile. there will be Hawu, everything. yiko kubalulekile. That would be nice. Remember, we need to, it would be nice, like a long table with 10 people. Yeah. There will be a guest there and me as the host there and the munchies. Yes. That would be nice because I owe them just appreciation. So that's coming kwa Munchies and Thoughts. Ngizobe ngikhona. So Ngizobe ngizoba muhle that and day. yeah, no, it will be classy, black tie. Yes. Like we're gonna have things. Yo. Sometimes it will be lunch next to the pool. I want it to be beautiful, Zokanye. I'm known with classy. So after April, man, we at Durban. Amen. Yes. Let's do Anyway, it. because I'm gonna call you. Go match And me now. anyway, I want to thank this guy. Zukanye is doing. Zukanye, I know it's very always in the tosh. But you know, we are going to 2 years this year. Yeah. 2 or 3. 2. It Wait. should be 2. Yeah, we're going to 2 years this Yeah, year. yeah. So in July, it will be your 2nd year. That's long. Yeah, it is. Because The level of commitment you appreciate yes, and it. respect and love. I pray for this guy when I'm praying. Ungibeke Nkosi yami. Ngiyokubeka sithando sami. Hey I pray- ngiqosha izipoke emzini abantu zizangishaye ezini. You know, Ungikhulekele. like I pray every morning before I leave to the office or when I'm driving to highway. I'm praying,
and he's one of the people I pray for. And my other friend, you meet him one day, and Tepiso, he's from Lesotho. I love him so much, and he's been there for me. This year is our 21st of friendship. 21st. 21 years of friendship. You should celebrate it. And he's not even gay. He's just a straight man. 21st. It's. I'm telling you. If it was a child, a woman child, is Kia. That guy. You know how much? You know I can call him now. It's either I call him that video call or what. If he don't answer, or maybe he's busy, when he returns the call, he will return the way I'm following a call. Wow. And we'll be talking, and I'll be like, but there are people like that. He calls me my nigga. And I love him so much. Wow, that's nice. Because he stood by me. Mm-hmm. People, they can say, what are you doing with this gay guy? But he will stand because he loves me and I love him. Yes. I know I can count on him. Mm-hmm. And he can count on me like he's my friend. And Arabang, I love you so much. You know that I always say, if Arabang was gay, and if I get married, I want the men like that guy. Anyway, let's proceed. Daughter, let's talk about ukuhlola, daughter. Yeah. Right. How do you know ukuthi it's time? Ukuthi ungayohlola? Yes. There are some situations engifuna ukuthi ama-munchies abe aware of, ne? There are some situations okungukuthi your life cannot be 100% every day. Oh, wow. Bafethu uma kunamagundwane endlini ngicela uthenge ipoison amagundwane. Uma kunamaphela endlini ngicela uthenge ipoison amaphela. Magcwele impukani akube njalo nje uthenga cleaner. Yeah. Because mawufika kimi mina uthi wena kunamagundwane bayakuthakatha ngizoyithatha imali bese ngikunikeza intelezi enepoison yamagundwane. How dokotela? Bese ngithi nginike 8,000 yami ngepoison engiyithenge mhlambe nge60 rand ngentelezi engigayile mhlambe or ngiyilande lapha eFaraday nge60 rand. Ngoba uyahluleka wena kuzenzela. And once you step in endombeni nami ngizokucharge partner. Ngizokucharge. Wow. Ufike kahle kushoda amasimende? Hayi. Ufike kahle. Ngizokucharge. Yes, that's right. Yes. So, kahle kunabantu abacharge imali for nothing. Unnecessarily so. I always say when you go enyangeni, take your brain. Yeah. Kuna bantu okungukuthi normally mawufika endombeni yami ngizokhuluma ngami. Mawufika endombeni yami ngizochitha amathambo if it's necessary. Well, sometimes you do awachithi. Ngiyakhona ukwenza i-consultation ngaphathanga amathambo ngenza i-consultation uze uphume vele ubone ukuthi into engiyizele vele ngiyitsholile. Okay. But ngingaphathanga amathambo. Okay. Ngiwachitha maku necessary. Abantu kumele ba-understand leyo nto. Ngineyithunywa nginamakhosi. So yebo umzawa nginawo nomguni but mangabe ungena wena ithi ungene nethu. Remember omunye nomunye umuntu uneyidalwa zakubo ahamba nazo. Njengama bengithi ngizokhuluma ngeyithunya ngithi omunye nomunye unama guardian angels wakhe. Mawungena endumbeni umuntu makakuhlola usuka akuhlola ngento zakini hayi ezakubo. Mangifuna ukwazi ngawe ngiyobuza emambatheni angeke ngibuze kwaShabalala. I don't know if you get me. I do. Which it makes sense what you say. Yes. So mawungena wena thola ukuthi kunabogogo abayi2 abahamba nawe noma khona umkhulu oyi1 ohamba nawe. Uye ozobe ngixoxela nawe ngawe. And once wangena nawe nahlala phansi ngizolela lento ayishoyo angisalaleli amathambo wami. Angisawathinti. Sengizokutshela lento angifilisa yona or ngizokutshela lento engiyizwayo. Icalile kanjalo iconsultation. Ngizoyifuna vele 350 yami phansi. Sizokhuluma ngesinye isikhathi umuntu ufile ukuthi ay yabona manje zakhuphukela kumele ngiyeke kunaShabalala
ngeke ngiyoyihlola ngibone ukuthi kuhambani kahle kahle angiboni kahle. Ithi ufika kimi uhlala phansi bese ngithi wena kahle kahle uyazenza. Mina I'm a straight talker bayangazi ama patient wami ngithi uyabona uyazenza ubuhlapha ngemali. Ngoba ubhizi uthenga umreki etshwaleni uyadiza uthanda ilabel usebenza une salary yodwa awuna another income. How do you expect ukuthi imali ihlale? Wow, I love that. Yes. How do you expect ukuthi imali mina angeke ngichithe isikhathi mina ngizochitha amathamba ngento engiyibona ukuthi straight. Ngizokutshela phathanani uzokhala ungizonde okusalayo iqiniso ngizokutshela lona. Dokotela yo. Imali ayihlali. Hey gogo, yazi mina ngiyayiphatha imali. Yes. Unobu isadla sakho sivuleke kakhulu unnecessarily. Do you understand? Uhlangana nami njengoba ungijabulela ongazi so ngithengela amabhiya ayi2. Mawufika la uyakhona uhlala phansi, hey mfethu ngila. Makafika umfethu akanamali ukuthenga wena and then you expect ukuthi imali ihlale. Intombazana yakho before salary yakho seyibeke ama needs wakhe. Imali mayifika imoto ithatha imali, insurance iyathatha, indlu iyathatha, intombazana seyishilo ukuthi ifunani and then you have petrol to go to work. And then uya futhi kuleyo budget encane usaba ne gap yokuthi wena umelo uyohlala eclubini for your own entertainment and awunayo ibudget yalapho lokhu uyaswipe. Mawuqeda lapho uzofuna ukugijimela kimi konke imali ayihlali. Bengiphethe ngiyawuphatha geko mina u20,000 manje iphele ngingabonanga. Angeke ubone vele because you don't have awezi izinto ezirelevant. Uqala ngezinto ezingekho necessary. Why u100 once usebenzisa u10 akusase u100 iphathana 90 rand. And sekubalula ukuthi uphume. Do you understand? And abantu I always say before uza kimi uzongitshela ukuthi imali ayihlali ngicela uhlale phansi uzenzele mina i-self introspection. Wena wedwa. Thank you so much. Ukuzinake ukuthi imali wenzani ngayo. Thank you so much. How long am there? 1 hour 10 minutes. Thank you so much. Okay, angirepha phela. Nje besikhuluma ngokuhlola. Umuntu umuntu wesilisa. It's a must ukuthi ulogo uchecka, yes, because you are the person esibheke ukuthi you are going to continue our lineage. Okay. So you must not mess up in any way traditionally. Oh, okay. So lokho sikuhlolela ukuthi usahamba kahle. So lokho sikuhlolela ukuthi idalwa zakini sahleli kahle kuwe. Basakubheka kahle. La uhlala khona bakhona yini labantu so that ungazozizalisela umuntu kanti umzalisela endaweni engena idalwa. Nini uzela ngomuntu ongafani nathi unjani. How about us gays? Proceed, I'm joking. Hi! Yeah, coming there next time, not today. Proceed, Dokotela. So kubalekile for umuntu wesilisa. For umuntu wesifazana, mangabe umuntu ushadile. And uyabona ukuthi yabona la siya drown asinendoda yami. And then indoda yami akusumuntu ungathi ngingaya emuntwini wesintu. Then you can go alone. It's allowed as long as mawufika lapha ungayeli ukuyodlisa indoda. Uyela kuyolungisa umuzi so that ubheke ukuthi mawungayenzani kungalunga. Umntwana siyamukisa ayohlola but mina esigodlweni sami umntwana under 18 akeza yi1 uza ne parent. So uyamletha umntwana mangabe kuyinto espiritual. Before uzwe enyangeni uthi ngiyagula before ucabanga abantu bayathakathisana wena phathana niyezwa ngithintini. Ngicela ukukhuza izinyanga Nkosi yami izinyanga. Ngiyacela niyeke ukucabanisa imideni Nkosi yami imideni iyalwa. Umuntu angena esigodlweni sami ngize ngithi angazi ukuthi ngingayisusa kanjani lento enqondweni yakho ukuthi wena uantu wakho uyakuthakala. Lento engekho. Mangithi ngiyabuka emathambeni ayikho yonke lento. La hamba khona mekabuza ukuthi uantu wami uyakuthakatha vele ini. Yena abaxabanisa imideni usale ngaleho 500 ayishile basale baxabana bona for the rest of their lives. And that's wrong. Wrong. Number 1 angazi ukuthi kuthwaswa kanjani these days ngoba ephehlweni bayakutshela. Mara wazi kanjani ukuyathwasisa? No angazi ukuthi bathwasa kanjani bona. Kodwa thina ephehlweni siyatshelana. Mina ugobela wangitshela ukuthi awuxabanisi
umndeni. Okay. Mangabe une patient ethakathwayo bawuthi uyabheka ethakathwa umndeni mcinise Oh, that makes sense. ungathi uma wakho uyakuthakatha muhla uma wakhe ayenze peace ukuthi ayi yazini nomntwana bengimcabangela kana next yena uzobe nakwali and kunesintu esithi iyamosha isintu sithi you cannot choose your family, you can only choose your friends. You can only choose your friends. You understand? At the end of the day, sidinga ukuthi uzoba isidalo esihle mhla uhambile. So sokungcwabelana kanjani? Squattelane. Exactly. Thank you, doctor. Yeah, thank you so much. My matches, I know we had a lot to talk about, but remember, yes. This is home. Yes. This yes. is home. In we are February, here. I want you back. Your word of wisdom now. You can wrap up whatever that is spoken about. Asibuyeleni emasikweni. Into ebalekile. Patana, I told you I just lost my gobela, no? Yes, and I'm very sorry for and I bengicela ukuthi kule word of wisdom yami ngiyidedicatele kuye ne. Not a problem. Ubaba owangithwesa ukhambe ekhanda engishayela ugobongo engiphakamisela idlozi. I'm who I am because of him today. Ubabzwane ose Heidelberg. Ayikho into engayazi ngomnyanga because of yena. And akazange abe selfish. Ngayothwasa umdzawe ngoba umdzawe wami ubuhamba nenzunza eMozambique. Uye owangithatha ngesandla. Wangimukisa khona because azi ukuthi le ayingangaye. Azange athi waba neqiniso. You understand? That is why I love him so much. Ubaba uwezile umsebenzi wakhe ngami. It's unfortunate ukuthi akazange afuna ukuthwasisa kakhulu. Ithe makuphuma mina wavala wathi akangasathwasisa. Yeah, but I'm honored umfowethu sekashonile naye. I'm honored ukuthi I had isikhathi sokuthi abe ugobela wami angithande ngendlela bekangithanda ngayo ama sessions wama teachings ebenginayo naloya baba. There are so many I can write a Bible nge wisdom yakhe. And then he was loving, he was caring. Ngiyacela bafethu hloniphana abagobela benu. Mthanda ugobela wakho, but don't be stupid and a fool for ugobela. Don't be a slave. Don't allow yourself to be a slave saka gobela wakho. Noma sewuphumile uthola ukuthi yonke into manje revolves around ugobela. Hambe uyophila impilo yakho, but remember ukuthi unogobela mnakekele umthande. Mina ugobela bengimnakekela ngimthanda from the distance. Yes, ugobela bengimnikeza ama allowance. Wow. And I'm so happy now to say that out loud because I made it a secret because I thought abantu bakithi they will never approve. But before Dr. You go far. Yeah. I love what you're saying, and you know why I love that. Basically, I wanna say, home. It's where the heart belongs. Yes. I always even saying that to the munchies or the guests that I hosted here, and you know what I'm saying, because I don't have a problem. People they can do podcast. I don't have a problem. But don't forget where you're coming from. Don't forget home. Yeah. Because ikaya. Yes. And for the universe to see us, it's what we're taught, ekaya. Yes. Bafethu ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga Phathanani. Ngiyabonga umzansi Africa yonke. Bafethu. After chasing with me, I forgot. I don't even have a stable partner. Asifuni lokho. As much as bengithi ngidedicatela kubaba wami, bengifuna ukuthi he made me who I am. I'm grateful. Ngimhloniphile ugobela wami, ngiyacela nani nihloniphana abagobela benu. Kube mnandi noma sekahamba. Ngoba kube mnandi nakimi mase ngiyomvalelisa, wangifuna ngaya, and it was yesterday kunguthi ushona namhlanje, and I'm grateful ukuthi I had that moment with him. Thank you.
bafethu asibahlonipheni, but with our brains. Everything. Thank you, doctor. I know you're talkative like me. There's a new segment I'm introducing, Munchies and Thought, but it's behind the scenes segment. Of course, my team will Yeah. editing. That segment, I'm giving you a chance, my Munchies, to send me whatever questions. Email, WhatsApp, and I can decide whatever guests I'm hosting. I sit with them, then I ask them questions about whatever that you've sent me. So Kanye, this is a new segment that you are introducing. It's going to be interesting. And make sure you do this clip so they say they know. Yeah. Right now, it's a wrap for It's a wrap. the show. We're going to our new segment. Thank you. Siyabonga.